Imizimba yenu nibe iminikelo ephelele. Uthi igama lapho lisho ukuthi, alisho ukuthi, alisho offering, lisho usacrifice, amen, ukuthi you sacrifice your body to be a true worship to God. Hallelujah. Kanjalo nokuthandaza, likewise prayer. When we come to prayers on Thursdays, it is a sacrificial exercise, because anything that you do that is against your will, it's a sacrifice to God. Are you hearing me? Are you hearing me, bazalwane? Every spiritual exercise you do that is against your, njengokucima ucingo nje enkonzweni, ibona lento uthini, i-sacrifice le, ngoba intando yakho ithi ucinga likhale noma iningi, kusho intando yakho. I-sacrifice ithi mangike ngangena endlini imagine uhleli no-president in a boardroom and your phone is on. Imagine that. Bese yafona umuntu, bese uyayibamba, uhleli no-president in the boardroom, bese uthi shu, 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 shu. Uyabona ukuthi ngeke uyenze leyo nto, angithi? Now God supersede a president, uyabona, uyabona? So i-sacrifice lento ukuthi mangingena kulo mnyango ucingo lwami lube silent. It's what I train myself to do, because whatever that is against my will but pleasing to the Lord, it's a sacrifice I have to make. Thank you for that phone call, it gave me a sermon. It's a sacrifice. Kanjalo to come to a prayer, it's a what? It's a sacrifice. Truth be told, you coming from work, you are tired. That's a fact, angithi? You are very tired. Uphuma emsebenzini, uphuma esikoleni, you have homeworks, you have food you have to go and cook. Abanye benu nizothi ungena nje endlini, mangcobo abethi ukhuzwayo, ngilambile. Usho niphume nobabili neza la, kodwa masingena endlini ulambile, and njengoba elambile ufuna umfazi wakhe amphekele, amphakele ukudla. Futhi uma kuzothatha isikhathi lokudla ukuba kufike emva kwe-hour, usibiye elambile, mazofika emva kwe-hour kuzoba nenkinga yokuthi uzobe engasakufuni, ngoba manje sesidlula isikhathi fanele budla ngaso. So for a wife, it's a big sacrifice to come to prayer, because mayefika endlini kumele angabali ukuthi ade ngisemthandazweni, kumele alethe ukudla. Ukuthi kuqhamukephi, kanjani, ngasikhathini, asazi, kodwa khona kumele kube khona, yabona? So it's a sacrifice to come to prayer. That is why some people cannot come to prayer. Coming to prayer is a sacrifice. Praying is a sacrifice. Touch your neighbor and say, "A sacrifice changes you." Namhlanje nje ngisho njalo, a sacrifice changes you. Now praying, it's not a child's play. It's not a child's play. For an hour speaking to God, believe you me, I entered this house and some people were not praying. Some were drinking water, some were, because umthandazo usumphelele, because praying is a sacrifice. Now the more you sacrifice to God in prayer, you come with your petitions and your requests, you make them to be known unto the Lord, and your situation you are praying for, it's not changing, but you keep coming and praying for that thing, and that thing is doesn't seem like it's changing, but guess what? Something is changing. It is not that thing. Definitely you are correct, it is not changing, but you are changing, because sacrifice changes you. Umuntu o sacrifice nonga sacrifice abafani. Umuntu o sacrifice nongase, umuntu ongakwazi ukusacrifice akafani nomuntu okwazi ukusacrifice. Now let us read verse number 2, Genesis chapter number 22. Wayesethi, thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo. Indodana yakho enjani? Enjani? So I said to you, whenever God demands a sacrifice, He's very specific. Touch your neighbor, say, "God is specific." Bazalwane, lento yokuthi we come to prayer every Thursday from 6 to 8, it was not the leadership decision. It was not apostle's decision. It was a specification from God that He downloaded to our visionary, and she find herself saying Thursday at 6. Why? Because the sacrifice of God is what? Specific. So when He says, "Thatha indodana yakho eyodwa onjani oyithandayo," because He's talking to a man who had two sons. He says, "Between the two sons, take the one that you love." God is very specific when He talks of the sacrifice. He tell you the description, He tell you the time, He tell you the place. When God wants you to sacrifice, He will be very specific. Thatha indodana yakho eyodwa oyithandayo. Yes, sir. uIsaka Yes, sir. Uye ezweni laseMoriya unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa. Wait, listen to this. Uyisho nangegama just in case uAbraham ezothi, "Hayi, ngibathanda bobabili." Uthi uNkulunkulu athi ngibe specific, ngifuna uIsaac. Mbiza ngegama. Biza ngegama. That is why when we talk of the first fruit sacrifice, we say you take your whole salary. We say it ngegama. We say you take your whole earnings. We say it ngegama. It's an instruction. Ibizwa ngegama. What is the first fruit? Isivuno sokuqala. It's the whole sivuno. When we come to prayer, when He wants time with you, He give you a specification. They akusho ukuthi awuthandazi ngezinye izikhathi. Kodwa lesi sacrifice sine specification. Ah, bazalwane bami, niyangizwa kodwa kuyezwakala kancane. Kuyezwakala kancane. Because mangiphuma lana endleleni ngisahamba ngithandaza. Usangathi uhamba udrive imoto uyathandaza ngithi wena before ulale usazofika uthandaza ngithi mawuvuka usazothandaza ngithi, but that is not sacrifice, that's offering of prayer. I-sacrifice in a specification every Thursday ngo-6, kodwa kusho ukuthi awuthandazi ngezinye izikhathi. Cha, mina bandla ngithandaza ngolwesine. No, siyathandaza njalo, kodwa eye sacrifice is specific. Thatha indodana yakho oyithandayo ogama layo uIsaac, uIsaac, bese uthi wenza njani? Uye ezweni laseMoriya. Uye ezweni laseMoriya. I said He will give you a time, He will give you a place, and that is a sacrifice. He will give you a place. Khona ezinye izinto fundisa udilasa abazalwane abayibalayo uma ukhuluma nabo ube sibethi kade wase mina ngisacrifice uNkulunkulu sihambe imithandazo sihambe izintaba. That was not a sacrifice, that was prayer. Okumnikelo yomthandazo. It was not a sacrifice ngoba uNkulunkulu wayengashongo lutho kuwe ngalezo yintaba. Wawubone kuFacebook ukuthi nansi inkonzo ye-wave, i-wave iyangapha, geza ugqoka uye kwi-wave, iphinde i-wave ikhombe ngapha. Khona abazalwane abanjalo abakhonza iy'nkonzo ze-wave nje. They don't have specifications of sacrifice. That is why ney'nkonzo abayithandayo zalawo ma-waves zihostwa abantu abangasonti, because they don't know anything about an altar, because an altar calls for sacrifices. Whenever you're talking about a sacrifice, you're talking about an altar, and uma ungenalo i-altar, usacrifice kuphi? So yingakho lezo zinto kwangezona iy'nkonzo ze-altar, kwangewona ama-sacrifice, kwakwa just ama-offerings of services. Hallelujah. So awukwazi ke uclaim uNkulunkulu ukuthi udlala ngami, sengagijima kangaka, amaqhoks amazatsheka, ngihamba zonke iy'nkonzo, uma kuthiwa kwami khona into endawo eme ngapha, bengishona ngapha, kuthiwe sekushonwa ngapha manje, bengiya khona manje. uNkulunkulu yini mina? Cela ukwazi, mphostoli, mina yindaba angangizwa, ingoba uthe uma uyobheka i-sacrifice, efuna uku-answerisha abantu bama-sacrifice, waye e-altar, e-altare akalificanga elakhe i-altar. Ngisho uJesu uyazulazula afune eyodwa elahlekile, wena ungaphakathi kodwa uyile ngaphakathi ezulazulayo, yonke ihlala esibayeni. Bazalwane bami, masingake simkhonze kahle uNkulunkulu, simkhonze kahle uNkulunkulu, mase simkhonze kahle uNkulunkulu, because kuneyimpendulo, sisithembi, eziza ngecommitment, ziphoqwe icommitment. Uthola lento oyithandazelayo ayiphendulwa ngenxa yokuthi uthandazile, kucingwa i-commitment ukuthi uke warejistwa nencwadini. Mina ngiyacabanga, mfundisi uSibiya, makuthiwa incwadi yavulwa nenye yavu, kusho ukuthi ziningi lezi ncwadi esibhekwa kuzo. Akuyona nje yasegame amagama okuphila kuphela, siyacingwa nakwincwadi ye-commitment, siyatholakala yini, ngoba kuneyimpendulo nje ezomhlomulo we-commitment. Siphinde sicingwe kwizincwadi ze-sacrifice, ngoba kunezimpendulo eziyimhlomulo ye-sacrifice. Lesi sifungo esenziwa uNkulunkulu sokuthi ngeke ngiphinde ngibhubhise umhlaba, akasenzanga ngenxa ye-commitment kaNoah yokulalela uNkulunkulu, ye-obedience kaNoah. Kusho ukuthi encwadini ye-obedience wawungekho umhlomulo wesifungo sokuthi ngeke ngiphinde ngibhubhise umhlaba, ngoba ukube sasikhona leso sifungo encwadini ye-obedience, wayonela uNoah akhe umkhumbi, angene emkhumbini, avale, kube uNkulunkulu eyafunga athi ngeke ngiphinde ngubhubhise umhlaba. Kodwa uNkulunkulu akafunganga lapho, kwamele abe obedient uNoah, azaphinde abuye, azaphinde aphume, bese fike enza i-altar, enza i-sacrifice, kwanyuka intuthu e-altar, uNkulunkulu waseyamukela. Wathi mayiqeda ukuyamukela, wenza isifungo, wathi mina ngeke ngiphinde bhubhise umhlaba. Kusho ukuthi ikhona iy'mpendulo oyithola nge-obedience, zikhona oyithola ngenxa ye-commitment, zikhona kodwa eze-altar, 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 eze-altar. Ungavumi ukuba umzalwane ongenalo i-altar. Kumele kube khona indlu kaNkulunkulu la khona ohambisa khona imihlatshelo yakho, and they keep burning, keep burning. Iphunga elimnandi lithi, wathi nyukela ke, nyukela, nansi indawo, nansi indawo. Wathi uNkulunkulu nyukela kuphi? Kwindawo. Tshela umakhelwane, thani indawo ayibe khona, ibe khona indawo. Ngathi nje ngumzalwane nje mina ngiyakhonza, ukhuluma abazalwane bami baku-online, ungathi nje ngumzalwane mina ngiyakhonza nje. Ngiyakhonza phi? Ngiyakhonza nje labazalwane bahlangene khona. Wonke umuntu ufanele ibe khona indawo, ibe khona indawo, ibe khona indlu, ayibe khona indawo where you go with your sacrifice, ibe khona indawo, ibe khona indawo. Makukhona into uSathane ayisorobhe ngayo lesi sizukulwane, isizukulwane esithandazayo, isizukulwane esihlabelelayo, isizukulwane esikhuluma ngezilimo, kodwa uSathane usorobhe ngealtar, indawo, indawo. Isizukulwane esingafuni ukuba nendawo, sifuna ukuba nendawo. They can come with new concept of good English. Church is not the four walls. Wemfowethu, lokhu saba khona, lokhu saba khona. Siyazi ukuthi imizimba yethu iyithempeli, siyazi, kodwa ikhona indawo yokuhlanganyela. So lokwathi inhlo indawo ikhona, but awukwazi ukusiqhamukela ngesiNgisi ngathi sisha manje. Ayikho intsha lento ukuthi church is not in the four walls, the four walls. So nje God stay with me, indala kakhulu kunawe leyo nto, yakhulunywa, kodwa indawo ikhona namanje, sakhona indawo. Futhi siyazi thina ukuthi imizimba yethu iyithempeli lakhe, siyazi ukuthi uNkulunkulu kahlali kulezi indonga, kodwa le yindawo yokuhlanganyuka nomfana uye Mount Mori, nansi indawo. uNkulunkulu useyindaweni zonke, wayehlulwa yini ukuthi ngizokwehla ngikufike kwakho, ngithatha umfana, ngoba useyindaweni zonke? He's an omnipresent God. Kodwa uba nayo indawo especific. Tshela umakhelwane, time for a sacrifice. There is a specific place. Manje mpostoli, ngicela ukubuza, ngoba phela manje sesagileka kakhulu, ngicela ukubuza ukuthi mangase ngithathe nje first fruit yami, ngiyihambise eDomorosa Old Age Home, ngiyihambise laphayana kwabantu bayasizeka orphanage home, kungasho lokho sengonile? Ngoba phela ngizobe ngisiza abampofu, ngisiza indala. I-sacrifice akuyona yokusiza abampofu, ekaNkulunkulu, inendawo eyiswa kuyo, indawo kaNkulunkulu, altar of God. Mina kade wasesiyenza nje thina bedlala sengibona holo lonke sesontweni bo. Ayibo, zikhona iy'ngane zalapha kwaqeda usizi orphanage ezashiwa abazali. Sathane ufuna ungayi eMount Moriah, ufuna unyuke naye umntwana kodwa ungamuse eMount Moriah. Uyakuvumela, hamba naye kodwa ungayi eMount Moriah. Kanti ibalulekile lento yokuya eMount Moriah, ngoba khona into eseMount Moriah phezulu angeke uyifice uma uye kwenye intaba. IseMount Moriah kuphela. Lalela, isizingeliwe, yaze yahamba yayoboshwa, ibhathwe ngempondo eMount Moriah, kodwa ngeke uyibone ungakafiki khona. Ibalulekile ukuthi inyukele eMount Moriah, ungayi kwenye indawo. Sacrifice inendawo, nendawo, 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 nendawo. Uyophuthwa yiyo seyizingeliwe, isize yabhajwa ngey'mpondo, ikuphuthele ngoba usuke wageja indawo. Ungavumi ukukhuphuka naye kodwa ungayi eMount Moriah. Mthathe uye eMount Moriah. Ngizomuntu we-sacrifice, ngizomuntu we-sacrifice. Elimasathapalia ilatakado. Verse number 5, verse number 5. U-Abraham wathi ezincekwini zakhe, Wathi kubani? Khuluma se, khuluma se. Hlalani lapha nembongolo, mina nomfana sisaya laphaya, sikhuleke, sibuye size kini. Ima kancane, mfowethu. Lento yokuyo-sacrifice ikhulunywe nobani? No-Abraham. Kwathiwa kathathe bani? Indodana yakhe. Manje noma u-Abraham esigwili esinama-bodyguard, esizinceku zakhe no-driver, kodwa udaba lwe-sacrifice belungabafaki, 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 belungabafaki. Udaba lwe-sacrifice belingayifaki, belingayifaki ngisho imoto yakhe imbongolo, belingayifaki, belungayifaki. Futhi lolu daba belungamfaki ngisho uSara, umama wengane. Belungamfaki uSara. Ingakho nina enishadile ugade uma uspouse wakho ekuphazamisa kulento, ngoba lento ye-sacrifice ipersonal, injengensindiso. Angimuzwa. Hambe kuvesi number 3, kuvesi number 4, akasho lutho uAbraham kuSara, akasho lutho kuSara. Akasho lutho, akamxoxeli ke nanokuthi umzwileni uJesu ekhuluma nami, umzwileni namhlanje beqonde kithi ngqo, akaqondi kini, uqonda kuwe. So kwaSara xo, and let me tell you, a previous chapter number 21, lithi iBhayibheli uSara esemdala na 20 na 100 years wabeletha, wazala uIsaac. Kusho ukuthi uSara njengamanje u-over 100 years. Manje mangathiwa kuyoxoxwa nje naye udaba lokuthi lo mzali una 100, ngiyonikela ngaye, uyabona ke? Ingakho na uspouse wakho uma uthi uyamxoxa indaba ye-first fruit, uthi, "Hayibo, hi, senagulana umuntu." Akenzeke, kodwa soke sibone ukuthi izokhokhwa ngani la ekhaya, ngoba izinto zimile, ukusala izinto zimile, zimile, ngoba uSara una 100 ezala, uzale na 100. Manje lento ngeke aze ayi-understand uSara. So uSara akaxoxelwanga. Asiyeni la sifike khona kuvesi 5. Uthi ke ey'ncekweni zakhe, "Salani lana, ngoba mawunyukela endaweni," ngizwe kahle. Awunyuki nabantu ongashuwanga ukuthi uboza nabo. Endaweni ye-sacrifice akukhushukwa nabantu abangabalwanga, ngoba bebengamzwanga okhulumileyo. Mabengamzwanga okhulumileyo, bazoba nenkinga yokuphazamisa. Mawubona ukuthi nginamanga, vakashela uAdam, vakashela uAdam, vakashela uAdam, umbuze ngomfazi wakho uEva ukuthi kwakwenze njani edla, kwakwenze njani uEva edla. UAdam uzokutshela ukuthi wayengezwanga uEva enkosini ukuthi umuthi wesacrifice awuthintwa, ngoba wonke umuntu ongazwanga thinta into engathi, ngoba kazwanga, kazwanga, kazwanga. So abazwanga, basalelana. Ngithanda lamazwi awashoyo. Uyazi ukuthi masinyukela entabeni, I'm storing up, that's a verse we read on Sunday, I'm storing up my treasures in heaven, la kungangeni khona inyundu nokugqwala. Njalo masiyo sacrifice, siyazi ukuthi I'm storing up in the treasures, my treasures in heaven. I'm storing up my treasures in heaven, la kungangeni khona the moth and the rust, bese kuthiwa namasela awangeni khona. So manginyukela ngiya lapho, ngisuke ngingayi kobe kuyolahla, because whatever that you have given away to God, the devil cannot touch. Lalela lamazwi uthi uthini. Uthi mina nomfana senza njani? Lalela, siyabuya, siyabuya. Mina nobani senza njani? Uma uhambisa i-sacrifice e-altar, bokusho ukuthi mina nomfana siyabuya, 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 siyabuya. Bazoxoxela aba-sacrifice lokhu siqalile nje u-April, bazoxoxela aba-sacrifice ukuthi abaswele lutho, ngoba babuya naye umfana. Mina nomfana, uyabona isizathu ngeke ukwazi ukusacrifice, ngoba ucabanga ukuthi umfana uyosala e-altar, kanti umfana uyabuya. Umfana unjani? Uyabuya. Umfana uyabuya, umfana uyabuya, umfana uyabuya, umfana uyabuya. Uthi-ke mina nomfana siyabuya, sisayothandaza, sayokhuleka, sayokhonza, sayodumisa. We are going to worship, we worship the Lord. Kusho ukuthi i-sacrifice isuke ihamba nawe, niye altari, niyokwenzani? Niyoworshipa uNkulunkulu. Ngicela ukubuza ukuthi eyakho imali yake yamworshipa noNkulunkulu? Ngiyazi ukuthi ngomlomo wakho uyamworshipa uNkulunkulu. Bengicela ukubuza imali ukuthi mhlawumbe siyiyeke ke imali, ngoba uzosuka ukuthi njengoba nje kuzonikelwa nje, ngizohambisa imali nje, impostoli yami nje, mhlawumbe siyiyeke imali. Cela ukubuza ukuthi isalary yakho, njengoba isamela yayime khona 3 years ago, yake yamworshipa yini uNkulunkulu? Nakho kokwami enginakho, nginakho, ngithembele ku wena uNkulunkulu. Uyakwazi ukumworshipha ngo-10 rand, uyofika nini kwizinga lokumworshipha ngama-1000? Wena wake ubamba u-10,000, wakwamdumisa kodwa uNkulunkulu u-10,000 lo wakwabanjwa kuwe, uNkulunkulu sokwamdumisa niwona. Angikho lapho. Usethi ke asinyuke. Bengibuza nje bazalwane, bengibuza bazalwane, because we are kingdom minded in this house. So uyabona ukuthi usathunukala uma kukhulunywa, uzwe ukuthi ulima, uzwe kubuhlungu, uzwe ukuthi inkinga sami esikukhiphe kuyo nje leyo. Inkinga nje sabe sikukhiphe kuyo leyo, ukuthi fanele ukukhululeke uma kukhulunywa ngemali, khululeke, ngoba imali isisebenzi sakho, sebenzi sakho. Ayikaphathi kabi, akadlule, akadlule phela. Ke sikhulume ngomthandazo, adlule, sothandaza nangesolokhu emile ke, uyabona masehle. Angithi ke ngeke sadlula ke leli phuza, ngeke likhuluma ngomthandazo. Sothandaza athi no, umthandazo wakho uzwakele, kodwa imali yakhe akakaze imdumise. Ingakho makuphendulwa bemali wena awubalwa. Wena ubala kulaba okufanele baduduzwe. Ngakho he is always sending you comfort. Ngoba wena ukhuphuka wena njalo, kodwa umfana akakaze akhuphuke. Wena siyakwazi phezulu, kodwa umfana akakaze avele. Umfana ujwayele ukusala lapha enzansi nezinceku. Wena kodwa siyakwazi, kodwa umfana asimazi. Yabona? Wena njalo nje uhlale uphendulwa kulaba abaduduzwayo, ingakho uhlale uthola abantu nje abakuthandayo, abakuhagayo, bakunika uthando, kodwa bakubingelele, bakuhage. Uke wabona ulambile ufuna usizo lwemali ukuze uthenge into yokudla, abantu bavele bakuhage. Induduzo, unikwa induduzo, kodwa awukwazi ukunikwa into engakaziye kodumisa. Hey bafowethu, namhlanje kuseni I was actually thinking when I was showering, and I'm thinking bisho ukuthi kuyakuthiwe ngesiZulu imali izwa enye. Noma ngazi indaba bengicabanga kanjani, angazi bekukhahleleni, kodwa ke ngizwe nje into ekuthiwa imali izwa enye, and I was thinking about how true isiZulu is. Oh, uyabona imali izwa, bazalwane bami, mhla wafika kwizinga lemali ngeke uphinde uswele imali, ngoba imali izwa enye. uNkulunkulu akasilekelele sikwazi ukukhuphuka nomfana siye entabeni. So ke usethi ke asikhuphuke nomfana siyothanda. Nansi enye into engifuna siyifunde la ku-Abraham baba wokholo. Uthi bese senza njani? Siyabuya. Kusho ukuthi akumele ulethe sacrifice ungenalo ukholo lokuthi iyabuya umfana, ngoba yonke into omkholelwa yona uNkulunkulu iyenzeka, noma ngabe unokholo oluncane. Usho njalo uJesu, uthi kodwa uyakwazi ukukhuluma kule ntaba, uthi intaba nqukule. Kusho ukuthi uma ungenalo ukholo ngeke ukwazi ukutshela intaba ukuthi ayinquke. Kanjalo ungakhuphuki uye Moria nomfana ungakholwa ukuthi niyabuya nomfana. Uyoba ufakazi omubi kaNkulunkulu. Uyohamba utshela abantu ukuthi ngayenza mina lento, into engayixakeka emba ngayixakeka. Inkinga kuyona iprinciple, usuke wanyuka nomfana kodwa ungakholwa ukuthi niyabuya. Hey bazalwane bami, am I communicating in this house? Ungakuvumi. Ngihlezi ngithi bazalwane bami, I teach you so that you can, I said this on Sunday, I teach you so that you can be rich in the spirit. So why? Because once you are rich in the spirit, you will be able to receive what you need to receive for those who are rich in the spirit. But if you are poor in the spirit, that will be a problem. Listen to me. I normally say, do not rise to a level where your faith has not risen to. Lento mfundisi uDila sithini, mfundisi uSibiya, njengabashumayeli, ithi noma ungamthanda kanjani uPastor Lungi Emthini, ungayishumayeli exactly intshumayelo yakhe. Ungacosha cosha okungange level ye faith yakho, cosha cosha okungange level ye faith yakho, kodwa ungabe usufika nayo yonke uyirehezile wayikrema, ngoba lento ayishumayelile ingange level yokholo lwakhe. Njengoba ingange level yokholo lwakhe, ingange level ye testing yayo. So manje lento yokuthi umpostoli mangabe seneme kahle athi hayi, bese uyayisho wena kahle amadimoni uphuphe njengodayi uphuphe kahle amadimoni, ngoba wenza izinto ongenalo ukholo lwazo. Unganikeli ngo-10,000 ngoba wazi umpostoli ukuthi mina my normal offering bayazi ukade ngithethisa umpume ngesonto ngithi namanje awazi ukuthi nginikela amalokhu enikeza mina i-speed point. My normal offering every Sunday, my normal offering in this house, normal offering. is 1000. It cannot be less than that. It's the level of my faith. I dive in thousands. That is why ke akwazi ukukhahlela kimi imali less than ama thousand. Kuyi-impossible. Ngi-attracta ngoba imali izwele. Kuya nge-level of your faith. So now ungezwa umpostoli ethi mina njalo nginikela nge-1000 njalo, njengoba uhola 4000 ne-level ye-faith yakho ila ikhona, sewuyafika nawe sa Mpume, awumzwanga nompostoli nami ngishayela, usushaya i-1000 kule Sunday, next Sunday ne 4000. 1,000 has gone, but there is no faith. Because you must have a faith for it. Oh, hallelujah. Emva kwalokho, hey, imali iyaphela nje, so awusangizondi mhla uhamba la, awusangizondi. Awungifuna kungibona. Hey, imali zethu. Because you didn't give according to your faith. And let me tell you, when you give 10 rands or 100 rands or 50 rands every Sunday without fail, that's what you give, 10 rands, 20 rands, that speaks to me of your level of faith. Asingaxabani ke mangingasakuniki ithuba lokushumayeza abantu, lokwethandazela abantu, ngoba ifaith yakho akuyona yokuthandazela, ayona yokubusisa abantu, ayona yokushumayeza. Ngiyibone kwi level of your giving. Khona abazalwane bami abashaye izambulo ezibabazekayo, Cleo, engeke ngisoze ngabanika ithuba lokushumayela ngomnikelo. Benezambulo beqeqebo, angisoze. Isizathu salokho, Cleo, ukuthi lento yomnikelo is spiritual. I-level ye-faith yakho counts. So when you speak to us ngento wena ongakafinyeleli kuyo, kodwa ngoba nakho wazi ivesi, usifakela ubuphofu, usifakela ubuphofu. Uma ungiphikisa, hamba uyobheka amabandla anabafundisi abangakafiki kwi-level of faith, kodwa bayashumayela ngomnikelo emasontweni abo, uqoqwe futhi umnikelo uqoqo, kodwa banobuphofu abantu bakhona, ngathi abagezi. Bani bahle kanjani nina? Noma ufake ikoto, isitilo samuhle, awunabo ubukhothenyana. Bani bahle kanjani? Nigezwe ngoba umoya ola endlini awunabo ubuphofu. Level of faith, level of faith, level of faith. Awukwazi, bishop, awukwazi. Singaze sikubone unyuke entabeni, unyukela no-Isaac, kodwa sithi khuluma kithi ngendaba yesibusiso. Wazini ngesibusiso wena ungaze ukhuphuke no-Isaac? Hayi, nisangithandani? Ngibusisiwe kungene uzosho uqhenye thando, usaze sekubona unyuka no-Isaac. Wazini ngokubusiswa wena? Ubusiswe kuphi ekungeneni wena? Susiqombela amanga wena. Wazini ngesibusiso wena? Ngoba mina nomfana sisakhuphuka, siyabuya, sihamba ngokukholwa futhi masiye entabeni eseMoria. Asivaleni, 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 imfundiso wami, asivaleni abazalwane, ngibakhulule ngisho kasho kumnandi ukuba phakathi kwenu. Verse number 8. uAbraham wathi, uNkulunkulu uza kubonela imvu yomnikelo eza kushiswa, Manake ndodana yami. Umfana ku verse number 7 uthi, "Baba, nazi izinkuni, nanku umlilo." Uthi, "Baba, sakhuphuka sobabili, nama bodyguard esele lapho, ubani ozoyobamba inyamazana?" Uthi, "Iphi? Uphi umhlatshelo? Uphi umhlatshelo ozoyowunikela? Uphi?" Ngoba umhlatshelo uma ukhuphuka na uyaxoxa. Abazalwana bangizwanga. Umhlatshelo uma uthi ukhuphukana, uvele wenze njani umhlatshelo? Futhi lalela ukuthi uxoxa uthini. Uthi, "Uphi?" Uphi ozohlatshelwa? Ngoba ngeke ube yimina, ngoba mina ngiyokhokhela imoto, ngiyokhokhela ibhondi, mina ngiyokhokhela ukudla, mina ngiyokhokhela iy'ngane, mina kusho umhlatshelo. Umhlatshelo utshelwa wena, wena utshelwe uNkulunkulu ukuthi nyuka nawo, bese uthi umhlatshelo, mana-ke, wait, ngiyakubona uyakhuphuka nami, kodwa mana-ke mina nje, ngoba mina ngizokwenza ukuthi nokuthi no. Uphi umhlatshelo? Uphi umhlatshelo? Uphi? Ngoba ngeke ube yimi umhlatshelo. Laletheni Abraham, phendula Abraham, verse number 8. Phela ungacabanga ukuthi lento yokukhuluma umhlatshelo iqala kuwe. Yamehlela uAbraham, yamehlela uAbraham. Usulokhu wenza ngathi lento iqala ngawe, uzofuna ukuba ne-discussion, ne-counseling session, ukuthi nje ngicela i-counseling, ngoba manje umhlatshelo ubukhuluma uthi manje, mpostoli, uzomiswa kanjani? Lento ayiqali ngawe, uqala uAbraham. Yamenza baba wokholo, indoda eyayibusisiwe. UAbraham wathi, uNkulunkulu uza kuzibonela imvu yomnikelo eza kushiswa. We mhlatshelo wami, shut up, listen. Njengoba ngikhuphuka, uNkulunkulu ozoyibonela ukuthi wuwe yini imvu yomhlatshelo. uNkulunkulu ozoyibonela. Mina ngazi lutho, mina kuthiwa ngikhuphuke nawe, uNkulunkulu uzoyibonela. Hayi, uNkulunkulu uzoyibonela ukuthi lokho okunye kwenza kanjani, uzoyibonela. Ngoba uma kuwuwe imvu yomhlatshelo, kusho ukuthi lokhu okade ukubala, uNkulunkulu uyazi uzokwenza kanjani, uzobona uNkulunkulu, uzobona uNkulunkulu. Sicela ngibonise ejatshana, uNkulunkulu uzobona. Uyambona nje useze wajula, uthi useze wajula, uyacabanga ukuthi khona mangiyenza, kodwa ke mtshethe uNkulunkulu. Asihambeni, baba. Bahamba bobabili kanye kanye. Bahamba bobabili kanye kanye. Bafika endaweni uNkulunkulu abemtshele yona uAbraham. Bafike e-altare eMoriya. Khona ialtare. Wafika walakha i-altari, walungisa, yebo. Wambopha Wathatha Isaka. umhlatshelo, wawubeka e-altari. uAbraham waselula isandla sakhe, wathatha umese ukuba ahlabe indodana yakhe. Masethi uthe useyahlaba umhlatshelo, ehamba nawo. Kwase kumemeza kuye ingelosi kaJehova isezulwini. Now I ithi, want you to notice this. Look at me. Ngesikhathi akhe i-altare, ubeka umhlatshelo, wawushiya umhlatshelo. Wawenza njani umhlatshelo? Wawenza njani umhlatshelo? Ushiya. Wawubeke e-altare, wawushiya umhlatshelo. Bazalwane bami, bazalwane bami, waphuma umhlatshelo. Wahlala e-altare. Phela wayengeke akwazi ukuphakamisa isandla ungakaphumi umhlatshelo. Lento uNkulunkulu ayifunayo akuyona imali yakho. Ufuna umhlatshelo. Uyakwazi ukuwushiya e-altar, kodwa lalela, awuzuphindele emumva ungabuyelanga nomhlatshelo. Vulo vulo vulo, iyaqhamuka ingelosi, yathi: Yayisithi, ungabeki isandla sakho. Okay, listen to me. Awuzuphinde, ngifuna ukulungisa into engiqeda ukusho. Awuzuphindele emumva ungayuphethe umfana, kodwa umhlatshelo uzobe usunjani? Ushiye. That is why he had to build an altar and put umhlatshelo phezu kwe-altar, ngoba into eyayifuneka kwakuwumhlatshelo, kwangeyena umfana. So umfana kwamele aphindele. Yingakho isandla mathi uyambulala umfana, kuthiwa no, akushiwi imali la. Yingakho uthi uqeda ukwenza i-first fruit of a sacrifice, uthi after 2 days kungena imali kwi-akhawunti yakho, uthi wehla naye umfana. Ngoba umfana kwehlwana akabulawa umfana, into ebefunakala umhlatshelo. Mhlatshelo uyawushiya e-altar, kodwa ngeke ufike phansi ungakafiki nomfana. Angazi kukuthatha isikhathi esingakanani ukusuka phezulu entabeni wehla, kodwa abanye kubathatha o-2 days. Abanye kade ngibuka usizanele lapha kuma-intercessor efakaza, kumthathe iy'nsuku eziwu-3, eziwu-2, kumthatha usuku olulodwa noma iy'nsuku eziwu-2. Wehla nomfana esewushiyile umhlatshelo. Umhlatshelo uyashiwa, kodwa umfana wehla naye. I had Sizanele fakaza, uze wabafakela into ye-payslip. Angazini le nto abeyifakela yona, esevele wafakelwa imali, uqedwa futhi ukunikezwa enye imali. Uthi, "Nama ngiyazi le nto." Uthi, "Ngesonto bengiyoshiya umhlatshelo, kodwa ngabe ngehla no same week, ngehla nomfana." Kade ngibona usisi Nombulelo efakaza kwiyi-data zakhe. Mhlawumbe sazofakaza abazalwana, angazi, mhlawumbe azofakaza ngesonto. Ngisho mina into engiyibone manje ukuthi kade ushiya nje, kade ushiya, uthe mayehla nje inyanga yonke abantu bayamcelebrate, bamlethela zonke into ayidingayo, bamupha imali, wehla nomfana ngoba e-altar ubeyoshiya umhlatshelo. Ngambulala umfana, bheka. Ungenzi Nayi lutho inqama. ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Nanti into ebengiyifuna. Usuqedile, mfundisi wami? Ungabusenza lutho, sengiyazi ukuthi unjani, amsaba uNkulunkulu. MaNkulunkulu efuna ukubheka ubuya amsaba na, uyawubheka ukuthi umhlatshelo uyakwazi nguwushiye e-altar. Then there was provision because sacrifice changes you. Sacrifice. Check that verse. Athi, "Manje sengiyazi ukuthi uNkulunkulu." I think that is verse number 70, verse number 18, somewhere there. Seku-Abraham okhulumayo manje. Uthi entabeni kaJehova kuyabonelelwa, ngoba uthi ungambulali, bheka nansi inqama. Uthi mayithi uyabheka inqama, nangempela ibhajiwe. Ngikutshelile ngathi uyalalalela wena, bonyukele eMoriya, ngoba inqama ngeke uyithole kwenye indawo, isuke ibekwe eMoriya, ibekwa la kufanele kuye kwi-altar khona. Fike nansi ibhajiwe ngeyimpondo, kwathiwa iyona ozoyishisa. UAbraham waqamba igama laleyo ndawo ukuthi uJehova uyabonelela. Njengalokhu kuthiwa nanamuhla, entabeni kaJehova kuyabonelela. Kune-level u-Abraham ayemazi ngayo uNkulunkulu, but after sacrifice it changes him. Wayemaze uNkulunkulu ophana ingane usumdala, kodwa wayengamazi uNkulunkulu obonelelayo. Hayi, hayi, hayi! Sacrifice changes you. Tell me now, if God wants to stretch your faith, he will demand a sacrifice. He wants to stretch your mind, he wants to stretch your faith. Uzomazi uNkulunkulu ngelevel eyodwa kuze kube nini? Uyamazi wena uNkulunkulu esukela umuntu, athuma umuntu, umuntu akufonele athi, "Thumela ukuthi, thumela izinto zakho manje, thumela izinto zakho." Uyithumela izinto zakho manje, emva kwalokho kukhahlele. Awukamazi uNkulunkulu ukuthi uyakwazi ukwenza lento. Wena usazi ukuthi yonke into oyinalo ifanele kuyinjani, ifukuzele, jula kube manzi, ilevel ongakamfici uNkulunkulu kuyona. Wathi, "Manje sengiyazi ukuthi uNkulunkulu uyabona." uNkulunkulu uthi, "Mina sengiyazi ukuthi wena uyangisaba." Uthi Abraham, "Mina sengiyazi ukuthi wena uyabonelela." Emva kwe-sacrifice uNkulunkulu vele athi, "Wena sengiyazi ukuthi uyangisaba." Athi uAbraham, "Hayi, mina sengiyazi ukuthi wena uyabonelela." Khona ilevel onyukela kuyo noNkulunkulu, laniqambana khona amagama. Athi uNkulunkulu, "Wena umsabi wami." Uthi, "Wena uNkulunkulu obonelelayo." Laniqambana khona, nibizane ngamagama. Leyo level yake yafikela uPeter, yakafikela uPeter ehleli noJesu bebaningi, beba u12, kodwa kwuPeter kuphela ofika kuleyo level la khona efika kwabazini khona ukuthi ungubani. Wathi umqamba igama, noJesu wamqamba igama, wathi, "Wena usuSimon." Cela simnike inyawo mthandazo. Ngiyathandaza, bazalwane bami, ukuthi engathi singafinyelela lapho la sasikhona ukuthi uApril inyanga yethu yokukhuphukela eMoriya. Ngesonto ngathi ngesikwazi ukudlula uHana isesithenjini, bafowethu. UHana wayazi khona inyanga okukhushukelwa kuyo. Eshilo. Nathi fanele sazi njalo ngo-April lento, fanele singayikhunjuzwa, ibe i-lifestyle iphile kithi ukuthi ngo-April siyakhuphuka. Ayikho i-month that I sacrifice kuyona, that I give out money to everyone, anyone that the Lord touches me to do. Ngo-April, my month of sacrifice, my month of sacrifice. Lo musa ongaka wanele bonke abazithobi. Ah, bazalwane, lo musa ongaka.